insizwa phakathi kwensizwa phela amaqiniso ngesikhathi afuna ukuthi akhulume nje singaba zinsizwa sonke kuda sidlulane khona amasoka kukhona iqhwaqa kukhona neshimane azikho impela ngibonga kakhulu ngibongela ukuthi ngizithole nami ngise endaweni ebaluleke kangaka ikakhulukazi uma ngibona indaba ezitha ngisuke ngibona umfowethu omkhulu kabi sisuka kude naye kude kakhulu insizwa le phakathi kwensizwa eyaziwayo ngijabula ke ma ngisendaweni yayo ngenzizwe ngisekhaya nje ukuthi hayi la ngahamba nasebusuku kuze kuse ngeke ngivelelwe ingozi kancane nje ke bafowethu nodadewethu lensizwa leya lapha ekhaya insizwa engikhonzile ngayikhonza ngokuyibuka ubuyena izinto azenzayo wenza izinto ezinhle kabi kanti futhi insizwa enomusa nenothando ngabantu isikwenzile lokho iminyaka eminingi ubona ukuthi akazenzisi wenza lento esegazini kuyena ngake ngathi ngelinye isilanga ngiqala ukufika la emzini wakhe ngathi mina kufanele mos inkosi yamaqadi iqhenye kube ngatshena umuntu ukuthi ungakhulumi ngami ziningi izinto zayo inkosi iphethe isizwe esikhulu kakhulu nethekwe layo by the way khona abangaziyo ela inkosi ngijabule kanje mangizwe ukuthi kufanele silithathe ithekwe lethu bathi kwazi kwamnandi wemadoda yabona siyakhuluma ke manje yonke into lapha ibe ngaphansi kwenkosi kube mnandi kube kuhle kube njeya lensizwa ke yala ekhaya sazana ngoba njengoba kadisho nje ithi sibanga intombi yakaKhumalo intombi yakaKhumalo ke le mina ngiyazi sencane nengakayazi isafunda isikole ngayithanda nje ngayibona nanga umuntu ke mina ngiyakwazi ukumbona umuntu ngizothi nje kancane ngakuthi manginquma ngithi umuntu kanjani ubona nawe wasuka waseyithanda ke seyishela yasiyamqoma naye yamgana futhi kodwa siyilwe naye masikhuluma ngoba ngiyangimtshela ngilowe mfana mase kufike mina uphume endlini ngena mina manje kunentokazi esencane nje ebhala incwadi ngalentokazi uMakhumalo ngomlando wakhe iyayisithi ke lentokazi njengoba kuzokhishwa ibhuku lakhe ukuthi akaxoxe ukuthi wakhula kanjani nokuthi waqoma kanjani kwenzekani iyayisithi ke lentokazi ngeke singamtsheni umkhwenyana walo wesibili sho lena ayuthe mayizwe le ndaba bathi kwamnandi ngase ngidaya mina kwethi ngizoza lapho ngoba ngingaseThekwini ngizothinta into encane ngokubaleka kwamakhosikazi komama
ngikhulume ngalokho ngoba ngimazi kakhulu lo nakhona ngizokhuluma into eningi. Lentokazi igama layo uSizakele. Ayithanda isihamba isikole, mina ngihamba isikole nelusi. Imkahle, inomusa, inesizotha, iyahlonipha. Awungase ngithi ayimla, mase ngikhulile ufuna ngigane lo noma kumnyama kubomvu. Bayishela isencane, bayishela impela nje seyikhula khulile. Zazi ngaqomeke, zazi ngasheshe ukuqoma intombi zaqala njengale ngikhuluma ngayo. Oyeshela impela nje ikufihlele futhi ukuthi iyakuthanda. Ingakuthela nangamanzi impela. Ngicabanga ukuthi nozi ziyacheck ukuthi umthanda ngempela na ngazi nami. Saze sakhula sabadala ngahamba ngayosebenza, ayishela ngibhala incwadi. Ngibhala incwadi phela ngithi intombazana ngilala usuku nemini. Ngiyazi abaseshela abanamhlanje. Abanamhlanje usevela kuze nje athi ngisacela i-phone number sisi. Sokukweshela ke njalo lokho. Thina saseshela impela intombi sitshe zingakuthanda. Kwase kwenzeka ukuthi ngisemncane ngibe nesihe sabantu bakithi sokuthi ngilwela inkululeko. Ngingena impela ngangena ngaze ngayeka ngishiya ibhola engangilidlala. Basho ukuthi into zayijika zizimbi. Kwase kwavalwa umbutho owawukhona wethu sonke ngalo nkathi. Kwase ukuthi emva kwalokho sathukuthela ukuthi nowabelungu bayadelela. Ngcono sithathe ibhamu sibashaye. Kwase kwakhiwa umbutho kwakuthiwa umkhonto wesizwe. Manje sinomkhonto wesizwe sibili kodwa kuseyiliwa. Ngoba lo waya kwakumkhonto wesizwe nje kuphela. Lo mkhonto wesizwe party. Kodwa lo waya mawuyithandela uzosho, mawungathandi ungasho. Ngokuthukuthela nganginakho impi yokugcina abantu abamnyama nabelungu eyasasandlwana. Kusekhaya ke lapho kulapho kwabhubha abantu abaningi. Ukukhula kwami ngixoxelwa abadala ukuthi kwabenjani babesaphila. Kwangenza ngibazonda belungu ngendlela esimanga. Kangangokuthi ngathi kusuka nje ngangijoyina umbuthi ANC le enye insizwa lapha ekuthengise noma ngingale. Iqiniso lelo. Ngabatshela ukuthi ngeke ngiye kuba ilungu le-ANC. Kodwa ngeke ngivotele. Ngizovotela umkhonto wesizwe. Kunezizathu. Izizathu zalokho ukuthi umkhonto wesizwe wakhiwa amakhosi ehlangene nabefundisi nabanomzane bezwe. Umbutho omkhulu kabi. Utheke abaphathi be-ANC banamhlanje bayishintsha ke lento basebenze enye into. Yangabe isaba ile ya ANC. Lento yenza ukuthi ngithi no ngizoyisuka ku-ANC kodwa ngeke ngiyeke ngoba yifa lethu leli. Labantu abaphethe i-ANC ngalendlela abahlonipha amakhosi, abahlonipha abefundisi, abahlonipha isizwe. Ngoba bona ngokwabo njengoba kukhulunywa nje kukhulunywa ukuthi abanye bebizwa ngamagama kuthiwa bayizigebengu benza lokho nalokho. Ngangisuka lapho ngithi uma sesilithathile izwe lenhlangano yokhokho bethu soyibuyisa ngoba bona bayibukela phansi. Siphinde futhi siqoqe isizwe sonke sisihlanganise. Ilokho nje okwangenza ukuthi ngenze njalo. Nganqena ukuthi uma ngathi ngelanga ngibuyisana manje ukuthi awuseni member wena. Ufuna uba imember nje mase ngibeka ithi buyisane ke
hawu wena washona ngithi yebo ngiyimember nala ngifuna ukukhuluma impela ngiyayifuna i-organization yami ibuye ibenhle ngosho njalo nathuke-ke uma kuthiwa useyimember ngiyona impela kodwa ngiyivoteli ngivotela umkhonto wesizwe ngoba umkhonto wesizwe khona uzosikhulula noma kuthiwa kumnyama noma kubomvu angiyekeke leyo iyangiqoma le ntombi yakamkhumalo isiyitshintshe elidala sasaqoma nakudala ngey'ndlela ezahlukeneke nezinto ngengizisho ngoba ezinye into azaziwayo izingane ngoba intombi yayiqoma iphinde uze uyigane ibe ngowakho ngenkathi-ke ngiseyibhunge njalo sengijoyina umkhonto-ke manje kwafuneka sihambe siwele siye phesheya siyofundela ukuba amasosha sizobuya silwe sikhulule izwe lakithi sasisendleleni-ke sihamba sibheke khona lapho sase siyongena kwelinye izwe ngapha sabanjwa amaphoyisa endleleni sesibambile amaphoyisa ngqi sawuhlala ePitoli inyanga ey'ntathu singabonani namuntu nje kodwa akulutho lokho saba senkantolo sagwetshwa eyami iminyaka sasineminyaka ehlukene agwetshwa 10 leminyaka sasuswa lapho sasuwa ejele elisolwandle phakathi ngale kwaseKapa kuthi sohlala khona isikhathi eside kanti mangifika lena-ke ngase ngibhala incwadi ngibhalela uma okokuqala ukuthi ma ngaboshwa njalo ngila ungayihluphi ungazi ulokotha ukuthi uzongibona whatever wenayo imali onayo ma khulisa abafowethu nodadewethu esibili incwadi ngabhalela le ntombi yakaKhumalo ngathi ngiboshiwe ntombi ngisejele kodwa njengoba ngiboshiwe nje ngiboshe 10 leminyaka ngakweshela ngikuthanda namanje ngisakuthanda ngiyafisa ukuthi uma ngiphuma la ngifica usekhona ngikuthathe ube unkosikazi kodwa uma ubona ukuthi isikhathi siyakushiya ungenqeni ukugana uyofike ngifuna omunye yasiyangiphendula lentombi nencwadi ngemva kwesikhathi yathi uzungibhalele nje nokuthi ngahamba noma ngihambe kanti ngangithe ngiyohamba yini awukwamnandi ngathi yaze yamnandi indaba hawu nayo intombi sangithanda saqhubeka-ke sibhalelana nje kwahamba abakubo isikhulelwa abafowabo sokufanele abafowabo bagane base bethi abazali Ntomkulu gana manje funeka inkomo ezizolobola ilokhuzana umakoti kabhuti wakho yathula nje ngasho ukuthula intombi ayibabelesela impela bathi ungadlali wena bo funeka ganwe lo muntu yindaba ungagani yathi angambona umuntu engimbonayo engimfunayo bambelesela akwacaci ukuthi manje sebengamxosha nasekhaya ithe ngelinye ilanga ngiyafika incwadi iphuma kule ntokazi ithi hawu ngiyaxolisa Xamalala ngoba isikhathi siphelile abazali bayangiphoqa so ngibona ukuthi ngoba manje bathetha ngawe uthe ake sihlukane ngiyaxolisa ukuthi kube njalo ayiphendula futhi ngathi ngangishilo ukuthi uma kufika leso sikhathi okwenze njalo ungenqeni ngangithe kuyena ungenqeni uqobo manje ngaphuma nje ungakagani ngiyakuthatha yahlala intokazi yayihlalela kwabe sathiwe ekhaya gana phela ithi angikamboni ukuthi engizomgana
hayi bathula kani mfana kufana ganwe phela manje izogana umuntu engamazi ngingamfuni angamtholi umuntu engimfunayo yasho njalo nje wathi okusela iminyaka emibili ngiqeda 10 years abafowethu bavele babona ukuthi nangu nkosikazi wala ekhaya bathatha inkomo isibayeni zabo bawufika kakhumalo bathi funa base sifikile sifuna lokho kuzana kuyabuzwa uyabazi labantu wathi impela ngiyabazi ababa bakaZuma ingani bethi beze ngawo wathi impela ngathi ngiphuma kunyaka olandelayo base kuyintombi yami futhi nayizwe indaba ngasho ngathi hey uma ngingahluleka kulo mama ngingamthathi ngaba ngiyazi into engiyifunayo ngathi mase ngifikile nami ngathi angibuyi ngisiboshwa lapha esishimane buya ngisenentombi yami ezinye intombi zahamba ngangisoka ngake ngalintombi mina nganixoxela indaba esabekayo layala kwakukhuza abantu inhle ezokuthiwa zimnyama zidark zinhle ngayala impela ngathi sorry sisi suyaliwa yimina ndabezitha ngayilobola lentokazi ayilobola ngezama manje ngawafika bathi bathatha nje uhafu bathi gcwalisa ndoda ngasebenza ngayithatha yagana kwankosikazi uyabona ngihlale ngingedwa ngithi hey intombi yangihlalela 10 leminyaka akekho phela umuntu okubonisa ngaleyo nkathi ukuthi uyoba umama oqala nokugcina uzongcinela umzika baba emva kwalokho esethi nje sothola umntwana oqala angithi ke mina ngiyathathalaza ngaleyo nkathi ngilwimpi basho ukuthi afika impimbi zithena namba abantu abahluphayo sekufanele ukuthi bangibambe kwesibili ngibuyele ejele ngathi ngeke ngase ngiyawela ngwelele eSwazini sengihlala ngaphandle ngahlala 10 leminyaka neminyaka emine ngingaphandle hlezi lentokazi kodwa ngayishiya isikhulelo kwasho ukuthi ukuhamba kwami kwaba isimanga kwamethusa yangaphumelela ingane yaphuma by the time sengibuya ngaphandle bese dlulile esikhathini sokuthola abantwana wagcina ngenamntwana nje ayimele mina ethathe isinqumo sokuthi lensizwe ngiyayithanda le bohlala njalo ngabuka kuyena ukuthi kuyiqiniso ukuthi abantu besimame ibona bayizinsika ekuphileni kwethu emhlabeni wawumisa umzika baba ehlele njalo njengoba esawumisile namanje wake wazama ke ngoba ngenkathi ngingaphandle ngathi no ake ngimlande ngathumela intokazi eMozambique eyayisibongo sifana nesakhe sakaKhumalo iganele ngale ngayitshena ngathi kunosiso nje akhuluma nabo umunye umuntu ekhaya wayazi umfowethu kuphela ukuthi siyamtshontsha uzohamba akana passport uma ephumele eSwazini ambamba amaswazi wahlala lapha insuku nganoma zabo 4 bambuyisela emva wathi angisophindi ngihambe wayehlalile ekhaya usahleli namanje kwaba yinto esibonelo esisimanga kuba wawakhumuzika baba wakhe impela nje namanje ngwakhile nje uyophetheyo uyeke lo wahalelwa ilensizwa la ekhaya esiyameshela ke na sithi no ngeke nami ngiyamfuna lo ngathi hayi nawe ngamthatha mfana kithi momfuna kodwa mina akaphumula ekhaya ngalokho uzombona nje wena kuphela
ufike mina futhi uhambe mina. Ngalokho uthi hayi mina sengihlwelwe ngeke uhlwelwe la. Ube indaba mlonyeni ke ngoba njengoba ngisho nje kube khona intokazi ethe ibhala incwadi ngaye ezeke yazokhuluma nensizwa yala ekhaya ukuthi hey owakwakho ubehlele exoxa usizo lwakhe nokuhlupheka kwakhe nakho konke uyafisa ukuthi ukwazi lokho hayi naye ke ngoba naphela uyimbangi but noma kanjani ngiyafuna impela ukuthi akwazi ukwenza izinto aphumelele. Sekuthi ke ngaleli langa ngithi kuyena no umakoti nokho akaphilile wathi hayi uzobe ejabulisa omama. Awungathi kwazi kwamnandi ngeke ngisaleke mfana kithi ngoba umngani wami lo. Ngithi nje ngizofika ngithi hayi sanibonani yebo bese ngiyadlula. Kodwa ngase ngithi ngiyojabula ngoba ngifisa ukuba ncomo mama. Ngifisa nokuthi kwaba kuhle ukuthi kube khona isikhathi sokuthi omama nabo ababe neqhaza abalibambayo. Ikakhulukazi ngoba omama ibona eqinisweni abayizinto ezibalulekile ukwedlula thina. Uyabona nje kukhona abanye ongathi uma uthi awupheka wenza iti akade ukuthi lenziwa kanjani ithina. Abanye nje bangasho ukuthi kuyenze kuma unkosikazi engekho indoda isele yodwa ayazi nokuthi iphuna uhlala lapha abanye nokuthi konje itiye ulenza kanjani. Ngamanye amagama bayinto ebaluleke ngendlela esimanga omama ngoba ibona basilethe emhlabeni. Ibona futhi abasenzela konke. Ibona futhi abastrong ukusedlula kodwa sazi ukuthi thina sistrong kubedlula. Abantu laba ababaluleke ngendlela esimanga. Sonke njengoba singamadoda nje akekho ongathi wake wazala ingane noma izalwa unkosikazi wakhe wakwazi ukukhuluma nayo incane ingakwazi ukukhuluma. Mayikhala asiyazi nokuthi isho ukuthini. Kodwa umama uyayazi mayikhaliswa kulamba. Uyayazi mayikhaliswa whatever. Bakwazi ukukhuluma nengane thina singakwazi ukwenza. Thina silinda izikhulume bekuyimasida kunjani mfana, njani ntombazana. Uma isencane asazi lutho iyakhala nje. Bona bakutshena ukuthi manje kukhona kuphethe kabi. Manje kukhona lokho ya. Ngalokho kusho ukuthi ibona abaqotho kakhulu emhlabeni. Ibona abasikhulisayo. Ibona basifundisa ukukhuluma. Ibona benza konke nje. Yingakho le organization ebengikhuluma ngayo engisekuyona kodwa engakaphumi. Yathatha isinqumo sokuthi yakhe ngesikhathi somzabalazo isimo somama ukuthi kube khona omama abazohlangana baze bababizwa ukuthi bayimbokodo yokuparticipate noma yokubamba iqhaza ekuleleni inkululeko. Ilokho kokwenza ukuthi eminyakeni eminingi kuzobe namhlanje sibakhumbule omama ngalezi insuku. Sibabeke endaweni yabo. Ukuthi sibathande ukuthi nabo bazizwe bejabulile. Leli langa yilanga elenza ukuthi noma umuntu nje ukhumbule ukuthi ayikonje ngazala nabantwana konje ngaganwa njalo njalo. Imnandi ke le ndaba indaba enhle. Njengoba sazi ukuthi sayilwela inkululeko kulapha kade ngisho ukuthi saqala phana sisonke sazi sahlukana phakathi kwasho kwavuda kwasala amalahla. Uma nje singene
endaweni lapho khona esibonile ukuthi abaholi bethu abasiholela enkululekweni sebehambe bahamba bashintsha endleleni ngoba sikafiki lapho siya khona. Kunencwadi yabhalwa abaholi bethu okuthiwa incwadi eyayisho ukuthi inkululeko esifunayo injani. Ubani uyikhumbula le ncwadi Nkosi yami? Ukhona nje. Awungitshela mfana kithi nakuphakama isandla. Uthi? Ready to govern. Enye leyo. Khona le eyenziwa abantu bonke base South Africa. Nanso ke awuzwa ke mfana ngithi i-Freedom Charter. Freedom Charter ichaza ukuthi uma sesikhuleka sifuna ukuphila kanjani. Kodwa abaholi bakaKhongolose lokuthiwa simbiza ugogo manje, ngazi wayesibiza sidwa bakagogo. Kodwa sibabiza kanjalo. Abazange uhalf wale ncwadi okhuluma ngayo. Azange sikhulume ngayo ever since sakhuleka. Sagcina ukukhuluma ngento kuthiwa yini amalungelo umuntu omnyama, amalungelo wonke umuntu, kuthiwa amalungelo awalingane konke umuntu. Bonke nje mozo bekhuluma ngenkulu kuthiwa no, sonke siyalingana ngoba phela asisabuzwa ipasi ngoba nathi siya eParliament. Ilezo zinto nje ezenziwa inkululeko yokuthi thina siphathizwe lethu, sibuyise izwe lethu, silibuyisele kuthina, umnotho wethu kube wethu ungabi wabelungu. Singahlali elokhuzeni ekorokorweni abanye bebehlala emabhilidini. Ayikho lonto ezangenziwa. Ingakho ke abanjengathi bathi no, sebehlulekile abakithi. Nginendaba endeke ukuthi ngayixoxa nabo ngibatshena ukuthi hayibo asikakhululeki. Bengezwa. Ngabona ukuthi ayikho lento. Futhi bayimisele, futhi uma ubabona basebenza nabelungu. Babathanda kabelungu ngalokho abaningi abantu abayibonanga leyo nto. Bayibona mase kumanje nginokuthiwa yini lento ekhona nabo phakathi kwaba nabelungu. I-GNU. Niyababona ukuthi ngempela abantu babelungu labo abanandaba nathi ukuthi ingane zethu siyahlupheka ngeindlela eziningi nabantu abadala sonke abanandaba nayo. Saze sithi ke ngeke ke thina sikumele lokho. Sifuna umuntu omnyama akhululeke wonke la ezweni lethu. Asikwazi ungakwenzi lokho. Sifuna ukuthi leli golide ne-diamond ethathwa ephesheya yethu la ithathwa abelungu ingaphindi ihambe kube yithi esozimbela yona sibathengisele uma beyifuna. Uma nje imkhumbi ney'moto lezi ey'nkulu sigcwele lapha ziyayithutha nje lento. Uyabona ukuthi manje bayabona ukuthi solithatha izwe sebeyithutha ngey'moto ey'nkulu-ke manje. Asikufuni ukuthi kwenzeke lokho. Sifuna umuntu omnyama abuse ezweni lakhe. Basasithathela phansi namanje belungu. Abakasiboni ukuthi siyini. Uyabona nje ngeke uzwe kuthiwa khona abelungu abayizimpimpi benziwa abanye abelungu. Abelungu benza impimpi phakathi kwethu. Bafuna sisebenzele bona ukuze kube yithi esizifake ugqilazekeni. Ngebhada sikuboni lokho singabantu. Ngikhuluma lokho ke ngoba ngifuna ukuthi omama ngiyabathemba ngoba banamandla. Kukhula sebekwenzile and kukhula basazokwenza. Ingakho nje makuthiwa mama
bahlangene sisondele sikwazi ukuthi sithi singayiqeda kanjani le nhlupheko esinayo na. Ngoba inhlupheko isiphethe sisayikhohlisa kabaningi. Kukhona abanye ozumangale ngoba abanye bafunde kakhulu kodwa babone ngathi siyadlala amasisho njalo. Sithi akubuyizwe ibuyele kuthina. Sithi amakhosi ahlushwa kakhulu ngoba abelungu mabefika la iwona ayiphethe yonke into, umthetho yonke into. Bangeke igebengu ngesikhathi phethe amakhosi. Abantu babeqondile, bebahle, behlonipha, benza yonke into kahle. Kodwa namhlanje ngoba izwe liphethwe abelungu, ilokhuzana abelungu bathi mabebona ukuthi amakhosi anamandla, ayisethi kulungile amakhosi nizoba khona, nibakhona emazindeni zenu kodwa ke uhulumeni uzoniphatha. Right? Nangempela ke amakhosi akhona. Uma usubukisisa kahle okuningi engabe amakhosi iwona kuphetheyo, uphethwe into okuthiwa uhulumeni. Uyambona uhulumeni? Abelungu ngenkathi befuna ukuthi ngoba bakwazi ukuthi bazolithatha izwe balithathe ngalowo nkathi, basebenza kube khona uhulumeni. Uhulumeni kuzoba khona umuntu okuzothiwa kuthiwa yini konje ngesizulu, lo muntu ophethe izwe ukuthi uphethe izwe mayiwine ukhetho, mongameli. Ngesilungu kuthiwa yini? President. Niyazi isho ukuthini lo ukuthi president? Isho ukuthini? Ayikho shu. Bamnika nje igama ukuthi athathe indawo umuntu eyedwa kube yena okuthiwa uyena ongamele sonke isizwe. Noma ngabe akahlakaniphile. Khona bangahlakaniphile. Uyabona nje lo phethe manje ungangeke kusho ukuhlakaniphile ukuthi endampela. Tu uma ungathi uhlakaniphile ngothi kuwena awubazi abantu. Benza belungu ngamabomu ngoba babephuca amakhosi umthetho wawo, akwazi ukuphatha abantu, akwazi ukuba nesihe nabantu na yonke into. Athi angeke abakwazi ukubaqeda, babe khona nje. Ekuqaleni balwa nabo ngoba yibo ababelwa bevikela izwe amakhosi. Ingakho ke sithina kuyoba sikakhululeki uma sikhuluma ngamalungelo, uma amakhosi engakaliphathi leli izwe lethu. Abanikazi balo ibona kufanele basitshele ukuthi kufanele siphile kanjani. Uhulumeni akabe ngaphansi kwamakhosi. Amakhosi yiwona kuba kufanele abe phezulu. Asikhulumi nje ngoba sikhuluma. Sikhuluma into esifuna ukuyifela makuthiwa siyifela. Namhlanje abantu ngoba benziwe igebengu bayabulalana ubusuku nemini. Yayingenzeki leyo nto uma kuphethe amakhosi. Ngoba kusukela enduneni bonke abantu babazana ukuthi singabantu siyaphila, kufanele siphile. Abelungu abanandaba nakho konke bafuna ukuthatha igolide lethu bayokwenza ucwebecwebe babo le kude. Inkinga ke mina engiba nayo ukuthi Nkosi yami siyekelani lento ngoba abelungu sebeze basisiza ke manje makuthiwa sinenkululeko lengaphelele. Bathi uma nje kuthiwa abantu abaningi bavotile, bavote ndawonye, ibona bazophatha izwe. Sixakwa yini thina singabantu ukuthi sihlangane sibe baningi siwine siphathe izwe lethu? Sixakwa yini into elula nje, clear nje, ephambili nje oyibona kahle? Uma ngase senze njalo, okokuqala amakhosi anesihe nabantu babo. Kodwa abakwazi ukuyishala umthetho ngoba umthetho ishawa yilowa muntu. Bakwazi ukuthiwa sophathwa umuntu njengoba sibaningi siba ngaka, okwazi ukuntshontsha imali ayifake kilokhuzeni yini lekhuya. Niyakhumbula lokho? Uphathwa isigebengu esicacile nje ayinokuthi uyasifanisa.
sithule sithini sehlulwa yini ukuthi makuthiwa kuyavotwa sivote sonke one sithathe izwe lethu. Uma kufuna ukuba nephathi yakho uphinde ubuyele khona kodwa sesilithathile thina. Sehlulwa yini? Ngikusho ke lokho ngoba omama ngiyafisa ukuthi omama kuba bebengase nje mhlambe mabebona ukuba thina amadoda siyatatazela ke bavumelane nje ukuthi sonke amakhosikazi sithamu sivota ndawonye. Ngemva kwalokho kuzobona mase siliphethe izwe. Uma nje thina sisekhona sike salithatha ngiyozwa ngalelo langa igolide ayiphumla, silver liphumla, sizwe lethu alibuyele kithi. Asizokunixosha belungu uzonikeza iqintwana zendawo nani zohlala kuyona. Hayi izwe lethu alibe semakhosini. Manje ngesikhathi ngize ngithi Nkosi yami amakhosi akho kodwa ngoba phela enye into le uyabona nje kuba nje ngangiyinkosi ke mina, sorry ndaba ezitha ngangizovele ngithi nje ahlangana amakhosi athi njengoba siyokhethweni wonke umuntu kulesi sami isifundo uvotela indle emnyama. Once sithatha konke ngeke siphinde sihlupheke. Gender impela ungayibuzanga. Abelungu bahlakaniphile ngoba banemali, banika abantu imali bathi hey nansi imali vula iphathi yakho. Ubona umuntu kanti hlupheka njengami nje usenephathi yakhe. Kunikwa abelungu. Asingaphathwa abelungu bakwethu ezweni lethu. Ufuna ukuthandaza kakhulu ke omama ngoba noma thina sikhuluma sizwakala kodwa omama makukhuluma bona asikwazi ukuzwa, asikwazi ukungezwa singamadoda ngoba phela ibona abakhulisa ingane, ibona abenza konke. Ingakho nje uma umfazi sethi hey wayiseka bani uma indoda ihlakaniphile ukuthi ngokuthola ngelingilo sekukhulumela umama. Inkosi zethu lezo mama ngijabula kabi ukuthi lensizwa umna kwethu abakhumbule ngelanga elinje. Sengathi singaba baningi sinje ngoba uma silunge kahle singenza konke kube kahle kube mnandi. Mjenda mpela ufuna ke nje kunazisa njengoba sithi umkhonto wesizwe umbutho wabantu asedukile ngenkathi kuvalwa umlomo ANC ngo-1960. Abadala bakha umbutho wesizwe okwathiwa umkhonto wesizwe. Namhlanje singene odakeni lokuthi izwe sebelitshotshwe ngisho abantu bakithi abamnyama. Sakuyele emva-ke sathi umkhonto wesizwe iloya kodwa ilo futhi ngoba sithe umkhonto wesizwe party senzele ukuthi bangasibizi ukuthi nibise lokuzana ngento yethu nathi umkhonto wesizwe into yethu yokulwa, into yethu ukuzivikela la. Masisho njalo sisho njalo siyayivikela ke manje umkhonto wesizwe. Asingahlupheki ke bakwethu. Ngijabule nje makuthiwa amakhosikazi namhlanje yabonakala nayizolo njalo ngithi ake nisize nikhulume nobaba namadodana ukuthi akuvotwe kahle sibuthatha izwe lethu bakwethu kade lathathwa abelungu. Kulesikhathi nje siya kuso manje uma singake sihluleke ukuwina njengabantu abamnyama hayi sengufuna ingulube nami okanye noma ihashe ngigibele ngihambe ngibuye ezulwini ngoba ngazi indlela iya ngapha. Laba bahamba kuthi phezulu la noma ngoba kubonakala kahle. Sekuthi nami ngiyahamba ke manje. Sehlulwa yini ukuthi nje ke sithi ake sivote nje kanye noma ke sophinde sihlukane abantu bayena amaphathini abo kodwa sibe sesilithathile lakithi. Ngicela omama ke ngoba yibona abakwazi ukusigoba kahle mase kukubi. Ngake ngabona insizwa mina esikhwaga ngala ngakithi ihloma iphelele impela.
waqhamuka unkosikazi wathi wayiseka bani yini lo yenzayo wathi ngibona ngelinye ilanga useyahamba ubheke ekhaya amandla elinawo lawo bomama ake niwasebenzise awusiyabonga bandla sijabulela nje ukuthi sihlangane kunje ngibonge kakhulu ngoba lensizwa ela ekhaya insizwa phakathi kwensizwa ngijabulese ngizwe ibongo zayo ke namhlanje ukuthi kanti hey insizwa ngempela akuyona insizwana nje insizwa ihamba kahle bakwethu angibonge nje ukuthi sibe khona ngakhuluma uze kushona ilanga kodwa nje uma nilalelele into yokuthi kulonyaka esiya kuwo umuntu omnyama kawine noma singaphinde sibe nezinye inkulumo ngale asithatheni izwe lethu ebelungwini awuma singake sizwe sonke nje lokho senze lokho nje awu sengathi nje uNkulunkulu ngithathe ngihambe ngenyawo ningafi ngihambe ngomoya ngizofika nami lezulwini ngifike ngithi waze wasisiza Jesu nawe uNkulunkulu nasikhipha lapha esasingene khona singezwe izigebengu sibonge nogogo bethu nokhokho nabo bonke abantu fana kithi kuthiwa umuntu ufuneka bonge saphila muhle umuntu wazi abantu bakubo muhle umuntu wazi isizwe sakubo uqhubeke mfana mawuqhuba kahle ngokunikeza umakhumalo ungakhathazeki ngesikhathi ke sekudala ingane engaqanjwa omunye umuntu eqanjwa kuyise kuphela babesebenza kobaba uma esemsebenzini engakabuyi ingane izalelwe ekhaya uma iwumfana nje kwakuye kuthiwe nje yamfana idlaliswe nje ngoba kufanele ukuthi ziqanjwe ubaba wayo umama noma ngabe nali igama lengane ngeke alisho ubaba engakalisho lela lishona ubaba kwathi ebuya ezeholidini sasesikhasa singalomfana singazilutho thina sehla senyuka nje sokufuneka besiqambe kwayesesiqamba wathi ehleli nje wase enza isisho esidi sentence ende wathi ngeke ngithule umuntu engigedle ngihlekisa utheke mayisesho wasethi le ekhomba umfowethu lozale entingi inyanga ezintathu ezine ngaphambi kwami wathi ngeke ngithule wasethi lona ke shemni wathi ugedle ihlekisa serious kabi manje bangigedla ke bangihlekisa zonke izindawo kodwa kunankinga